ngani zakwethu sesiphinde sabuya futhi angiphinde ngibingelele uma uqeda buka lo mbukiso owakho ukuthi upresse ufollow lapha ku Facebook ebese upressa usubscribe lapha ku YouTube channel. Lobingelayo ke uNkosento wakho Sibongo from entabeni saseshowe ke sisoka leSidoda Captures sila emcimbini ka Miss Ink Valentine 2026 bathi Miss Ink Valentine 2026 omunye uzoyibuza ukuthi why bethu Valentine bese ku March. Hayi cha bachazile okwakho nje ukuthi ubuke onke ama video esiwafakile noma esazowafaka lapho ku YouTube yethu bese ubone ukuthi kungani bethe uMiss Ink Valentine kube kuMay. Njengamanje la eceleni kwami nginosisi engithendayo ngimntomule ngizokhuluma naye azokuphinda akhulume nani futhi babukeli bese kwaleSidoda Captures angichazele ngohambo lwakhe lokumodela. Siswami masibingelele bese phinde futhi siyakwamukela kulo mbukiso weSoka leSidoda Captures. Ngithanda ukubingelela. Igama lami nguSiyamthanda Masango, ngihlala eLindelani kaSi. Ngizomodela kuMiss Ink Valentine 2026-2027. So njengoba uzomodela kuMiss Ink Valentine 2026-2027 ikuphi ongathi wena u-expectile noma ulindele lapha ngaphakathi mase kuphela umcimbi sekuhlomula abahlomulayo? Ekuthi engikulindele ukuthi ngibe yikhulu ukuze ngizokwazi ukugqugquzela kahle ezinye izingane ngitshengisa ukuthi umodela akusikho ukuthi yena akumele uyiveze ukuthi uba kumele uyiveze uyiqhenye uyigqaje ngokuthi ngizomodela noma ngingawinanga kodwa ngizogcineni nami ngipart of lo muntu owinile noma ngingawinanga. So imaphi amazi ongafisa ukwadlulisa kudadewenu noma kumfowethu noma ngithi nje kuntanga ofisayo ukuthi uzongenela ukumodela kodwa uyasapha? Engifisa ukusho ukuthi yena kumele uyithembe uyigqaje wazi ukuthi uzeleni la noma ungeke noma usaba kumele wazi ukuthi uzeleni noma ungeke uzuwine futhi kumele wazi futhi ukuthi akukhona ukugcina umhlaba kuphela akukhona ukuthi angeke uphinde uwine uzophinda futhi uwine nawanye amaphejeni uyafunda iphutha lakho lapho ukuthi okay ngenze la wrong bese ke ungakhali kumele nje uyigqugquzele ukuthi okay next time ngizowina. Okay. Iyiphi nje i-experience osuyitholile koza kwenu omodela nawo selokhu nje waqala ukumodela ongathi uyibuka uyithi uma uyibuka mabekwenza uyithanda? Njenge role model yami role model yami yangifundisa ngayigqaja wathi angiyithembe ngayithemba ngakwenza konke akushoyo ngabonela kuyena ngabona ukuthi wenza nje mekuthi wenze wrong ngibona ukuthi wenze kanje wrong. So imaphi nje amazi ongathi uyafisa ukwadlulisa kumzali ofisa ukufaka ingane yakhe kodwa mhlawumbe akanawo amandla ukuthi ayifake njengoba nawe ukwazi ukufunda ngephejeni? Amaphejenti ngiyacommunicate nomphathi usho ukuthi imali inyanga yakahlangani kahle sacela ukuthi umntana wami angenele iphejenti ngizokwazi ukumzamela icathulo ingubo nakho konke okudingekalayo kodwa ngisacela ukuthi imali ngiyikhokhe mase kuphelele inyanga. Ayikho inkinga ungakwenza lokho kodwa ke kumele ulenze iqiniso ukuthi kumele ukhokhe ngobani abanye abazali abakhokhi abenze ubuqili ukuthi bekhokhe imali yolokhu njani leyo kuthiwa yini i-registration fee abayikhokhi kanti kumele beyikhokhe. Okay sesivala nje sicela ukuthi uyivale ngemotto yakho. My motto is I would like to help and give back to my community. Sure. Umuntu ngumuntu ngabantu. Thank you. Awuphinde ucini. I would like to give back to my community. Umuntu ngumuntu ngabantu. Thank you. Kungani yakho wayenza yamfishana amanye njalo ukuthi abe made mhlawumbe ngo 5 lines umuntu akhulume nje akhulume senga like ube umuntu obhodlayo. Ukuthi mina yami ngabona ukuthi njengoba ngaqala umodela iyona motto engisayithathile kwamanje kodwa ke ngisaze eda ngoba kwamanje ngoba ngisaka competition lencane sonke ngikwazi ukushaya introduce and kuhlale kulindwe mina cha hayi mase uma ngingenela amakhulu hayi sengizokhuyilula imothi ihambisana nesigaba yini advocate ngaphezulu. Yebo hayi ngane zakwethu masivale kanjena sisekhulumile impela wachaza naye kodwa ke okwakho ukuthi upress usubscribe lapho ku channel yethu ku YouTube uthi nje Soka leSidoda Captures veza amafu lapho dadewethu.